Umlandeli wokuqina weGcokama Elisha uMthandeni MfowakaManqele uyakhala ngoWelile Mchunu. Lo mlisa ucele bonke abantu abanomalume emakhaya noma obaba noma obhuti abangashadile ukuba bethathe uWelile bemshade bemenze unkosikazi wabo ngoba ubhorekile. Lo mlisa uthe uWelile Mchunu ukube unomkhwenyana ngabe akahambi ekhuluma kanje ngoba ngabe uyinakele umuzi wakhe nezindaba zasemzini wakhe. Bakhona abavumelene nalesi sicelo salensizwa noma umbono walensizwa. Abanye bathe eyimahle ethiwa uyamthola lowo malume ongashadile uWelile bashade. Uyofika aphathe lowo muzi lowo, uyofika athume ngisho umamezala. Wey'nkabi zami niyaphila majongo. Ngithi mina akekho yini umuntu onomalume, umalume nje ongaganiwe noma ubaba omdala, uma unobaba omdala bangaganiwe, eke besithathela uWelile Mchunu. Hhayi ngoba la mama ngeke. Mhlawumpe uma engathola indoda kuzoba ngcono ngoba hayibo, hayibo. Hey lo muntu wesifazane uyibo. Pepe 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 hayibo.